Libhixene labelaphi bendabuko behlanjalazwa ngabelaphi abathi bona bakwazi ukwelapha ezinkundleni zokuxhumana. Bahlanzekile abelaphi bendabuko sebezakhela udumo ezinkundleni zokuxhumana kuvela indaba zokuthi bawaka abantu kanti futhi abasuke beqopha kungamanga kusuke nje kuyizinhloso zokuheha amakhasimende. Lezi zindaba zivele kuleli sonto sekuxhumene wayengumsakazi uZululand FM noSaint Athilia ku YouTube Inyoni TV umnumzane Gwajo Zungu nomelaphi wendabuko uZamukwakhe Nzama waziwa ke ngelika King Bhaka. UGwajo uhlambalaze uKing Bhaka ngamavidiyo aqoshiwe lapho abethi yena akakaze alibeke emzini kaKing Bhaka eThekwini futhi akakaze ahlangane naye uzeke wambiza ngomfana omncane wathi yena akamesabi. uKing Bhaka naye uvele wayekhasini lakhe wabaveza bonke ubufakazi bokuthi bayazwana noGwajo nokuthi usake wafika emzini wakhe. Uphinde wasabalalisa nezinkulumo eziqoshiwe lapho khona asuke ekhuluma khona noGwajo ezisholo yena ukuthi zonke lezi ziqephu ezike zabonakala ezinkundleni zokuxhumana ekhuluma nabelaphi bendabuko singamanga. Kule nkulumo uGwajo uzisholo yena ukuthi zisuke zisungulwe nguyena bese ke yena eqeqesha izinyanga ukuthi ke zilingise kanjani. Izinyanga ke okuvela amagamazo ngokukhuphuza ke amanga uDr Khehlelezi, uDr Mabalengwe noDr 2+2. kuMabalengwe ke uveze udaba ayilishutha lapho khona ke lomelaphi ayikade senkantolo kwacisha ugesi ngenxa ke yokuwonga kodwa wathi yena owenza ukuthi cisha ugesi esebenzisa amandla akhe ukuthi ke uyinyanga. Lokho ke kuthiwa into abevele eyisungule yena uMabalengwe kanye ke noGwajo ngoba bebona kucisha ugesi enkantolo. uKhehlelezi ke ubeke seveza ukuthi ke ngesikhathi lenyanga ishuthwa ithi landa imali emanzini kwakuyinto engekho le kwakuyinto eyakhiwe. Uzeke waveza ukuthi lesiteshi saku YouTube iReal TV iyona ayikade ke shutha uKhehlelezi lapho ayikwazanga ngisho ke nanokuyihlunga okanye nokuyisetha kahle leyo video ukuze kukholakale. Uphinde ke waveza ukuthi nesimo salenyanga asihle kahle isilahlekelwa ngamakhasimende ngoba kukhona sibebonile ukuthi lento yayo ayikho. Uthe kumanje isimo sayo sinzima kakhulu ngakwezimali uthi ngisho ithume umuntu esitolo izifuna ilipho khona ke ifuna ukubona ukuthi ke iliphi naliphi isenti eliphumile. ku2+2 ubeke esethi isiqephu abasanda kusishutha lapho khona bekuvela khona uGwajo eyoxolisa ngenkomo ethi usenenkinga ngoba uxabene nalenyanga singamanga. Uthe nenkomo yoxolisa bekungeyakhe bengasiyona yakhe uGwajo kodwa ibivela kuyena uDr 2+2. Kuthintwa ke uKing Bhaka ngenhloso yakhe ukusabalalisa lezi ndaba uthe akaxabene noGwajo kodwa uyena ongqondongqondo ekusungululeni izikeshi kuFacebook ukuze kudayiswe imikhiqizo yezinyanga ezikhohlisa abantu. uKing Bhaka ke chaza ke ngalolu daba uthe kudala ngisixwayisa lezi nyanga ukuthi zingadlala abantu. Ngigcine ngibonile ukuthi kungcono ngivele ngiyiveze imikhuba yazo. Inkinga nje ukuthi lento eziyenzayo ilimaza igama lethu okanye igama lobunyanga bese kuba sengathi wonke umuntu wenza lento eziyenzayo. Chaza yena ke uKing Bhaka kubeke sekuthintwa ke uGwajo obekethe ethi yena imlimaze kakhulu indaba yokuthi ke kuvele lezi zinto. Echaza ke yena uthe kuyaziwa ukuthi ke mina ngiphila nabantu ngiphila nawo wonke umuntu futhi ngiphila ngawo lo msebenzi ngakhile futhi ngisanda kulobola unkosikazi wami ngawo lo msebenzi. Uma sekwenzeka kanje angazi into engizoyithini. Lento ilimaze ngisho nekusasa lami ngoba ngelinye ilanga benginesifiso sokuthi ngisebenze esiteshini ezinkulu njenge-SABC kodwa sengibona amathuba engasekho angisazi nezizathu esenze uKing Bhaka enze lento. Okwamanje ngisanqena ngisho nokuvela kubantu ngendlela akwenzeke ngayo. Chaza yena ke uGwajo. Bonke ke abelapha bethintekayo kulolu daba bashayelwa izincingo kodwa izincingo zabo bebengaziphenduli nemiyalezo abathunyelele yona bebekade ke bengayiphenduli. Umengameli ke wabelaphi bendabuko umnumzane Sazi Mhlongo ukhale kakhulu ngokwenza kwalezi nyanga wathi ke yize noma engathanda ukuthi into efana nalezi vele enkundleni zokuxhumana kodwa ukuthi bayabonga ukuthi ekugcineni sekuze kwavela obala ukuthi ke akulona iqiniso. Nganza kwethu ngiligoqa lapha lolu daba makukhona okusho kuvelayo ngizophinde ngikuvezele lona. Ngiyabonga.